nami uzoba nami uzoba nami uzafika usulogcina uzoba nami uzoba nami uzoba nami uzafika usulogcina uzoba nami. Hello mngani. Njani? Ngiyaphila. Hayi ngihamba impela sisi. Ngihamba impela sengikhathele. Ngikhathele kuyimanje ulele ufile lana akazi nani akangibonanga sengigezile angibonanga sengivukile lana ulele nje mfethu ngikhathele Thomi ngikhathele. Phela obekungekho lona mfethu uyena lo guy wangifundisa mfethu ngemali yakhe yasema-security manje mina sengi-right sengino-degree sengiyasebenza kahle sengiyamshiya. It's not easy. Ngizothini? Imina osebenzayo la ekhaya, imina okhokhela ama-bills, imina okhokhela iy'moto. Ngikhathele mngani, ngikhathele. Into ayaziyo ukulala. Yabona-ke uma uthi akalele, hawu sukumqedile-ke lapho ulala kuphela mfethu, angisazi-ke. Yabo I'm tired Thomi. Kade ngitshela ukuthi iphuma nje uyidodelanayo engenzi lutho ejika nelanga uyabo nje ake ngasekeleni yakho ukuthi phuma nje intela umathindilana. Angeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngilale nempedeni owodwa. No. All right, Thomi. Bye. Vuka sikhulume. Sikhulume. Yes. Yaliwa manje. Uzogeza. Cha, ngiyaphi. Okay. Ubuzobona kanjani sengigezile? Ngabe into oyaziyo ukulala. Ulala ufe wena. Yona into oyaziyo leyo. Okay, sikhulume. Yo. Mntwana, Yo. can't be relaxed. It's been 4 months. Awusebenzi, awuzami, into yenzayo ukwazi ukulala la ekhaya, ngibuye emsebenzini kumele ngipheke, ngiwash, wena nje ukwazi ukulala kuphela. Oh. So, ngikhathele. Oh. Like ngikhathele ngisho umzimba, ngisho inhliziyo, ukhathele yonke into. So I've decided ukuthi yeah, that's it for isikhathi manje. Usheshile ukukhathala. Usheshile ukukhathala. No, but ungicabangela, ungisizi ngalutho. Uyaqinisile ukuthi angikucabangele. Kodwa umuntu obonakala engathi akacabangi la wena. Mina I've been there for you. Lo msebenzi obone ngathi unawo uqhamuke ngenxa yami. Ngikufundisile. Kade ungelutho wena izolo. Ngakufundisa sonke lesi sikhathi. Ngama nawe iminyaka. Kimi kungekho umuntu okusupportayo noma ongade ngakusupporta. Mina kukho la ngakaze ngibe khona for wena. Lo 4 months okhuluma ngawo, ilo 4 months engikudinga ngawo. Lo 4 months okhuluma ngawo, iwona bengifisa ukuthi ume nami. Khuluma nangabangani bakho. And ikulula. And yeah, useless. But lo muntu useless kanjani? Uyena lo wenza ukuthi. Ngiya-appreciate konke engenzele khona, you know. Yeah. I know ukuthi bekungelula kuwena, kodwa nami ngeke. I know ukuthi ngifundisile wayeke ukwenza izinto kini and kodwa nje ngeke. No, it's fine. Yeah. No, it's fine. I appreciate a lot. I Kakhulu appreciate. ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi ngaba Okay. ngikho la ngaphandle kwakho kodwa sekukuningi, sengibondelene. Usubona bakufanelene nabo. Cha, it's not that. Usubona bakwi-class lakho. Cha. Angisekho kwi-class lakho mina. Ngiyalala mina. Angenzi lutho. Useless. Ngiyona yonke into ongayicabanga. I'm just nje la kuwena. No, nikhuluma nabangani beni. Nikhuluma ngami. Ngazi ukulala, ngazi ukwenzani. Those are things okwazi ukukhuluma nabangani bakho ngami. Umuntu okwazile ukufundisa. Umuntu okwazile ukuthi abe nawe ulahlwa abantu bakini. Umuntu okwazile ukuthi ngakona namhlanje unemoto wena uya driver, namhlanje wena umuhle, ungwazi ukugqoka kahle, afford impilo yakho ngenxa yami. Ngenxa yami.
Abantu ngitshela lento ukuthi Dolomba uzoyisola ukuthi ufundisa umuntu wenza yonke kunosisibami bekufayile ngibanakekele partner ngakhetha. I know. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kodwa manje ngikhathele msisi ngeke sekukuningi. Sekukuningi. Khathaza 4 months. Bathi uzami nje. Ngiyazama. I've been trying. I'm still trying. Angiboni. Fanele ungaboni. Ikhona into engavuka ekseni. Ihlale. Kanti isebenza. Come on man. Ngiyazama. Kunama business engiwazamayo akwenzeki. Akekho nami umuntu ongisizayo njengoba wena bekhona okade kusiza. Ngikhona nje nami I've been holding the household for the past 4 months. Mina 4 years. Uzuthola degree yakho bekwesikhathi singakanani? Before leyo degree license onayo ngangakubalela mina ukuthi wena kuphi ongakwenza ngangakukhuluma kubangani bami ukuthi mina yikuphi wena ukwazi ukuhlala emini ngifikulele hamba just no hamba it's fine subabonile ngithi abakwi level yakho angiselutho manje it's fine. Yeah, I'm sorry. Ngikhathele. There's nothing I can do now. It's too late. Uyahamba. Asanda. Uyahamba. Irent ikhokho bani? Let's don't share as ukhokhela ubani. It's too late. I know ukuthi usho njalo but ngiyadinga manje. You're a man. Uzobona ukuthi wenze njani. Anginalo usizo, but anginalutho. I need you. I can't. Anginalutho. Akusabekezeleki msisi. Awuboni, you can't see that I'm exhausted. I know. No, you don't. Please. I need you, Fesu. Ngiyazama ngikutshela, ngiyazama I'm trying. Ngiyazama trying for my connection, everything I'm trying. Zambia mfethu. Why kodukeze ukuthi ungifaki lo mjida wakho? Uyazi angishayisana mjida. Userious kakhulu lo mjida mfethu. Hey, mfethu. Awalo mjida besimonga understand. Nqani lokho ekunderstand lesindlela yakho. Dolomba mfethu kushiwe i4. 2 weeks manje akaze aphuma endlini and yonke lento yenzeka immediately emva kokuthi uphelele umsebenzi. I think bese ku 4 months. And le cherry le uyifundisile ethe masithola isipana sazi noma kwenzakalani ngayo but immediately mshiye. So mfethu mina njengomjida wami lo mjida bese mina ngifundela high school sana evarsity. Yayizo into engisho. So ingakho nginca mina uyibrand njengoba nawe uyibrand. Yayizo into engisho. So ingakho ngidinga mfethu. So angazi noma useyibulele noma kwenzakalani. That's why ngithi at least akube khona umuntu engiza naye. Manje senze njani ke siyangena sithini la kuyena? No, asingqungquzele. Mhlawumbe nenkinga nami ngizobe ngenza nje ngoba lonke ninenkinga mina ngedwa njengoba uyaphila kulelo. Bethu nasi sipekhisa la endlini yazi. Naso sipe? Yeah. Asivule phela. Futhi ngabe useyibulele lo mjida wakho la ngaphakathi. Wona bese. Ngiyekele ngizokhuluma naye mina yazi ngasaba. Awuthembi. Hey. Msizwe enkulu. Usingaye. Hayi baba ngeke. Wahlala phansi ngathi uyobhosha nje manje kwenzakalani? Uyangitshela phela umZambia manje ukuthi ushiwe imama yazini ile nto yakho ukuba serious. Kade angimtshela umZambia ukuthi mfethu yazini yekani ukuba serious. Yabona amachele bafethu. Amdinga umuntu oserious. Lalela ke mina into engitshela yona mfethu yazi into ezokusiza ukuthi mfethu uye ukuba serious shaya ama drugs. Yebo into engisho? Baby yona yenza bona. Baba lalela mfethu yazi Ntolomba siyakhuphuka sidla ingane
Yonke into ofuna ukuyenza mngana yazi ngizoorganizela mina futhi threesome. Yabona into yakho manje ustresseki bese ngiphuma kuyona le mpahla ngiphuma le nto ophuma kuyona yezo. Nami ngishiya nami ngihamba ngadla ingane one ngala nanganami nami yezo. Izokusiza ke lento uphume kwi-stress ngoba manje ufocus umuntu oyedwa mele u2 kululu uyakhotha ngala uyashaya ngala yabona into ngisho easy mntanami. Yonke lonto leyo uzoyenza nje mfethu ukhuphukile kamnandi. Yonke mfethu ngeke ngicela. Mzambiya mfethu yasona mfethu uhlezi ungiphikisa njalo uma ngikhuluma mfethu into eqondile uhlezi nje ungigwegwisa sini. Asenze indlela yakho khuluma. Mfethu ogqoke mfethu sambini samba. Baba, energy. Oh, uzosidla kanjani ingane unjena? Mzambi yabona umjita wakho mfethu, uyabona? Mfethu sakusiza yena lana. Okay. Oh, ushiya nje mfethu sambini mfethu. Do it, yeah. Girls are popping in beauty. Do it, yeah. Sexy bodies on men. Do it, yeah. They drive me crazy. Ice time troublemaker sticking in. Ufunani emgaqweni? Unjalo sayihlaza. Uziyaphalaza emgaqweni. Yaxolisa yonke into engenzile mina. Bamisa ngoma, bamisa ikasi, bamisa insuba, bamisa Joburg all the way from Joburg fresh position only on ngoba uphuzi nje wena ngine stress umshilile wena umshilile Xolisa why aze phela ungasebekezeleki mina uxolisa ngiyaxolisa phela wena unasizathu sokuxolisa why imina okhathalile ukhathalile asibuyele senze izinto ke ngendlela ngekusenzele why nempilo I moved on kanjani ngithandayo ubalo sengilobolile hayibo uyashada nesibhiki singakumema nawe ungashada nesibhiki ngangimema umema mina emshadweni wakho bethu umema mina yo pastor umema mina phela mina ngithane inhliziyo yami yonke you fucking bastard man go manamba fuka kumina you bastard I take care of you I try everything to